Masterizer. Sanibona igama le-movie yethu i-Berlin Syndrome yango-2017 la siyiqala khona ngowesifazane osemncane egama lakhe uClaire uthathe i-trip yokuzovakasha la endaweni yaseBerlin. Wafikela kwelinye ibhilidi eliyihostela ayezohlala khona nokuyila agcine ehlangane khona nabanye bontanga bakhe babeserufini phezulu aba-invite yena uClaire ukuthi akeze naye azohlala nabaphuzi. uClaire wavuma wahlala nabo ebatshela ukuthi igama lakhe uClaire uvakashe ngokwe-trip usuke e-Australia. Waphuza ehleli nabo e-celebrate kwaze kwasa kwathi sekusa sekuqala ukukhanya bahamba abanye sebethi baye embhedeni bayolala. uClaire ngokuthi wayeyiphotographer wakhipha ikamera yakhe washutha iy'thombe eshutha amabhilidi before ahamba ayolala naye. Walala uClaire wathi sevukile wavuka wazulazula ebuka idolobha laseBerlin eshutha ney'thombe ngekamera yakhe waze wadlulela kwenye i-bookshop. Wathi esephume kwi-bookstore uClaire wathi esemile erobhothini before wawelwa yincwadi omunye wesilisa zahlakazeka phansi. uClaire wamlekelela ethi uyamcoshisa zona bagcina sebetshelana amagama. Le ndoda yathi u-Andy nokwazwakala ukuthi u-Andy uyayazi English ngoba engakhulunywa la eBerlin. u-Andy wathi kuClaire uwuthisha we-English khona la esikoleni esiseduze. Sebehambisana noClaire ezisho ukuthi ubesebenzela ikhampani ye-real estate ethi njengamanje uyi-photographer ezimele futhi ufuna uku-experience izinto that's why evakashe la eBerlin. u-Andy wadrive uClaire ngemoto wazombeka ehostel la ahlala khona. uClaire wabiza u-Andy ukuthi abangene ngaphakathi wanqaba u-Andy. Lokho kwashayisa uClaire ngamahloni basondelana ngathi bafuna ukuqabulana kodwa wabuye wahlehla u-Andy. Lokho waphinde washayisa uClaire ngamahloni waphuma esesheshe. Eselele uClaire wayibuka ikamera yakhe iy'thombe kade eyishutha emini wasmayila mayibona u-Andy kwesinye salezo y'thombe. Ngakusasa wayeseprepare ukuhamba esebuyela emuva wadecide ngokuqala avakashele le bookshop ade eyivakashele izolo. Wangena ebookshop waphinde wafica u-Andy baspenda usuku lonke ndawonye. Ebusuku u-Andy wayekhombisa uClaire la ahlala khona. Okwakuyi-building eyayiyodwa engenamakhelwane eyayithule. Esengaphakathi uClaire wathi uyangasewindini u-Andy wamtshela ukuthi alivuleki. Ukuzwana kwabo kwaya ngokukhula ngesikhathi besondelana bagcina belale ndawonye behave sex. Sebeqedile uClaire wathi ufisa engathi angangahamba ngathi bangahlala ndawonye forever. Ekuseni u-Andy wavuka early eseye emsebenzini esikoleni wayishiya uClaire yedwa endlini naye wavuka eselungiselela ukuhamba. Kwethuka kodwa uClaire mayethola ukuthi emnyango ukhiwe. uClaire wayitshela ukuthi u-Andy ukhohliwe ngesikhathi ebheka ukhiye nokuyila agcine ethole khona i-nail polish i-Q-Tex. Ntambama wabuya u-Andy emsebenzini wathi uClaire ungikhiyele endlini imini yonke ngangakwazi ukuphuma. Wathi u-Andy bengiyitshela ukuthi ngiwushiye phezu kwetafula ukhiye kodwa uzohamba mase ngiqeda ukushaya ishawa. Bangena bobabili beqhubeka nokuromansana eshaweni ngesikhathi begeza. Baqeda lapho baya eklabhini ngesikhathi bephuza bedansa ndawonye. Ngakusasa u-Andy selungiselela emsebenzini uClaire wafuna ukhiye. u-Andy wamkhombisa phezu kwe-dressing table. Esehambile u-Andy uClaire wayeselambile wabheka into azoyidla kodwa wabona esethole elinye ibhuku wathi uyalivula. uClaire wethuswa ukuyibona kwesinye isithombe kulelo bhuku ibhalwe ngemuva kwehlombe lakhe ukuthi mine. Wazibheka esibukweni walibona ngempela leli gama libhaliwe. Wethuka esetatazela wathatha lowo khiye esethi uyovula emnyango wathola ukuthi nalowo khiye awuvula emnyango. Wazithola esevaleleke kuleyo ndlu wathatha ifoni yakhe esethi uzama ukufonela abosizo wathola ukuthi i-sim card useyikhiphile u-Andy. uClaire wathatha isitulo ngesikhathi esethi uyophahlaza ewendi wathola ukuthi kune-reinforced glass le engafi. Nokwathi ntambama wabuya u-Andy emsebenzini ephethe iy'mbali. u-Andy wavimba uClaire endleleni wayethi uzama ukuphuma uClaire. Esekhiyile emnyango u-Andy wafica endlini kuhlakazekile. uClaire wancenga u-Andy ukuthi ucela mdedela ahambe. u-Andy wathi kuClaire ngithi uthe wena ufisa ngathi ngangahamba sihlale ndawonye forever. uClaire wathi bengikusho lokho sa-enjoy ukuba ndawonye ubungangi-ektheli ngale ndlela osuwenza ngayo. uClaire wathi uxavuna ukhiye ku-Andy. u-Andy wambamba wamcindezela wahlala phezu kwakhe emtshela ukuthi noma ungamemeza akekho ozokuzwa. Ngakusasa u-Andy wavakashela ubaba wakhe wamtshela ukuthi usethole intombi entsha. ubaba ka-Andy wambuza ukuthi ishonephi intombi yakhe endala uNatalie. u-Andy wathi uNatalie wabuyela kubo eCanada. wathi u-Andy igama lale ntombi entsha uClaire eyase-Australia. ubaba wakhe wambuza ukuthi wafuna nama-foreigners ikhona intombi la eBerlin. u-Andy simbone sesendlini ephosa uClaire embhedeni embophela khona. wahamba emsebenzini u-Andy wabuya ntambama wazomqaqa iy'ntambo wamnika ipuzzle azoyidlala achithe ngayo isizungu. u-Andy watshela uClaire ukuthi ngimbhalelile imeseji uma wakho ngamtshela ukuthi uright. uClaire wayecasukile wathi uzokwazi maduze uma wakhe ngesikhathi ehamba uClaire eyongena ebathroom for ukugeza. wethuka mayefica iy'nwele zomuntu wesifazane eziblonde kwi-drain okwamenza wabona ukuthi u-Andy khona enye intombazane akayithumba before yena. u-Andy wathatha ikhamera washutha uClaire wayelele phezu kombhede wasuka lapho wahamba kulokhu akambophanga ngentambo ey'ngalweni. wakhiyela ukhiye kwelinye ibhokisi nezinto zikaClaire wabeka lelo bhokisi phezu kweshelf ye-building kwi-corridor. esehambile u-Andy uClaire waphequlula endlini ebheka waze wathola i-screwdriver ngaphansi kwecouch. ntambama wabuya u-Andy emsebenzini wafica uClaire ebhizi ngale puzzle kade emthengele yona. no-Andy wafika wazohlala eduze kaClaire ngesikhathi emsolvisa leyo puzzle. Done.
wagxavuna uCleo wawuphuma ngomnyango wabaleka. uCleo waphumela ngaphandle kwecorridor kodwa wathuka uma efica omunye umnyango wawumvimbile wawukhiyiwe. u-Andy wafika lapho wazombhaqaza isandla ngesicabha emlimaza iminwe. wakukhaliswa iy'nhlungu uCleo wambamba u-Andy wasemqukula ebuyela naye emuva. wafika endlini wazombhandisha le minwe amlimaze yona ngomnyango. uCleo waqhubeka nokuncenga u-Andy emtshela ukuthi ukhumbula uma wakhe. u-Andy watshela uCleo ukuthi asikho isidingo sokukhumbula into ongeke uphinde uyibone. waphinde wamshutha isithombe wasuka lapho wahamba eseya kule ndlu ahlale eyikhiyiwe. ngakusasa esikoleni ejimini u-Andy wayebuka omunye umfundi igama lakhe uFranca. noFranca wabona indlela uthisha ambuka ngayo. endlini uCleo wayezama ukugqekeza lo mnyango wele ndlu ehlala ikhiyiwe ngepaper clip kodwa wehluleka. uphisi walolo cingo oluncane wanqamukela phakathi wethuka uCleo ukuthi uzombamba u-Andy. esebuya u-Andy wa-check isandla sikaCleo esilimele before ayomgeza. bobabili bethu wakuzwa ivoice kaFranca emnyango ngesikhathi u-Andy etshela uCleo ukuthi akathule otherwise uzoyibulala le ntombazane. u-Andy wethuka uma ebona umfundi wakhe embuza ukuthi ufike kanjani la. wathi uFranca ubehamba ebuza la kuhlala khona uthisha ekuthiwa u-Andy. noCleo waqhamuka lapho egqoke ithawula ngesikhathi uFranca ebuza ku-Andy ukuthi ubani lo. u-Andy watshela uFranca ukuthi uCleo intombi yakhe. uFranca waphoxeka watshela u-Andy ukuthi ubone ngendlela kade embuka ngayo ejimini esikoleni. u-Andy watshela uFranca ukuthi ayikho enye indlela ebengikubuka ngayo mina, ethi hamba futhi otherwise ngizokuripota uma waphinde wabuya la. uFranca wayengena choice wahamba. esehambile wabuza uCleo ukuthi bekuba le ntombazane. washo u-Andy ukuthi umfundi wasesikoleni sakhe igama lakhe uFranca. u-Andy wagunda iy'nwele zikaCleo iphungula waqhubeka nokumshutha iy'thombe. nokwathi eseya kule ndlu yakhe ehlezi ekhiyiwe wafica ukuthi ukhiya awusangeni. wabona ukuthi uCleo besezama something. ngelinye ilanga u-Andy wafika nelingerie waphoqelela uCleo ukuthi akayigqoke. uCleo wahlebela u-Andy endlebeni wathi uyahlanya ekhanda. u-Andy wasisakaza uCleo ngempama waphuma wahamba endlini. wasala uCleo wagqoka ngesikhathi efica ineclip enqamukile phansi kombhede. u-Andy waphinde wahamba wavakashela ubaba wakhe ngesikhathi eshiya uCleo yedwa endlini. kanti ngalelo langa uzovele kuhamba ugesi cishe. endlini kwabanda kakhulu ngesikhathi uCleo esesele yedwa egodole. u-Andy waphinde ethi uyobheka ubaba wakhe ekuseni wafica ikhehla selishonile. u-Andy wakhumula ubaba wakhe amasokisi ngesikhathi emnquma inzipho uCleo ezakhe inzipho ey'fake Cutex endlini ka-Andy. u-Andy wahlala imini yonke eduze kwesidumbu sikababa wakhe ngesikhathi uCleo ilambile endlini engenakudla enamafruthi abolile. u-Andy sewatshelile ama-authorities ngokushona kababa wakhe bafika bezolanda isidumbu. u-Andy wabuyela endlini yakhe watshela uCleo konke okwenzekile. uCleo wazama ukududuza u-Andy. nendoda yambamba uCleo yamhagasa kumqinisa. uCleo waqhubeka lapho wamkhisa bagcina belale ndawonye futhi. ngakusasa uCleo kwase kungathi uyimukelile le mpilo entsha ayiphilayo ngoba waqala lapho wapheka endlini waklina nasendlini. kwahamba isikhathi wamdlalela umusic ngenkostina ayifica endlini. u-Andy wapha uCleo incwadi wazoyibhala imeseji ukuthi to me you are perfect. uCleo wabuza ukuthi wawungikhethe kanjani. wathi u-Andy ngangikubona emgwaqweni ngaplan ukuhlangana nawe. uCleo wabuza u-Andy ngentombazane before yena. uphika u-Andy wathi akaze kube khona omunye umuntu wesifazane. wayazi uCleo ukuthi u-Andy umqambela amanga. uCleo wambuza ukuthi usayicabanga le ntombazane. wanyanya u-Andy wathi ngikutshelile ukuthi akho muntu. ethi futhi sengikhathele le mbuzo yakho. u-Andy wapha uCleo inja kade buye naye ibekwe kababa wakhe wajabula uCleo. uCleo wayesejabulela nokuthi kuzoba khona into ezomchithisa isizungu kule simo abhekene naso. ngakusasa u-Andy wakhipha uCleo okokuqala ngqa kusukela amthumba. bahamba beyozulazula ngasehlathini ngesikhathi uCleo ejabulela ukushawa umoya ngaphandle. esafulathela uCleo u-Andy walungisa imbazo for ukuthi amgenge ambulale. kanti kuzoqhamuka omunye umfana omncane emva ka-Andy etshela u-Andy ukuthi ubhuti wakhe ulimele. u-Andy waphuthuma ukuyosiza lo mfana olimele ngenkathi uCleo ekhuluma nalo mfana omncane ethi akawumtholele umuntu omdala ozomfonelela amaphoyisa. ngebhadi umfana wala eBerlin wayengayizwi English wacasulwa nayindlela ayembambe ngayo uCleo engamuzwa nokuthi uthini. u-Andy wethuka ebona lo mfana indlela ayethuke ngayo gijima umfana asebeya kuma wakhe. lowo mama wathatha abafana bakhe bahamba. u-Andy wathatha uCleo wabuyela naye emotweni kodwa wamphoqelela ukuthi angene ebhutini this time. wahamba naye wafika endlini wamlalisa emrawundise ngamalayithi eqhubeka nomshutha iy'thombe. ngakusasa uCleo wabonakala ukuthi uzwana kakhulu nalenja. lokho kwamenza u-Andy waba nomona. ngalolo langa ntambama u-Andy wathatha leyo nja wayidonsa ngebhande wahamba naye. wabuya late esehamba yedwa ingasekho. uCleo wathi uma ebuza ukuthi iphi inja wathi u-Andy ibalekile akayazi. lokho kwamphatha kabuhlungu uCleo. wathi ngo-New Year's Eve kuzoba uNew ebusuku u-Andy wayovakashela abangani bakhe. uCleo wayesele yedwa wagcina ekwazile ukuvula le ndlu ekhiya njalo emva kokuzama kaningi. ngaphakathi wafica ikhamera ne-album ngesikhathi efica phakathi kuney'thombe eziyinqwaba kade emshutha zona. kwakunomunye usofa i-massage chair eduze kwakhona kukhona enye i-album. kuleyo album kwakuney'thombe zika-Andy esemncane kodwa ngasekugcineni uCleo wabona iy'thombe zale ntombazane eney'nwele eziblonde kade ithunjwe before yena.
ngesikhathi u-Andy sa-celebrate nabangani bakhe, omunye wesifazane osebenza no-Andy wathi ubingelela u-Andy. U-Andy wagxeka lo muntu wesifazane ngokuthi uzoyiphonsa, ethi u-Andy ungangifensi mina nginomuntu wami wesifazane ngimshiye endlini. Wacasuka lo muntu wesifazane ngesikhathi etshela u-Andy ukuthi bengikubingelela mina njengomuntu engisebenza naye ngimdala kabi futhi. Lo mama waxosha u-Andy wathi imali yakhe yenze le phathi akahambe u-Andy. Waphuma u-Andy sephumela ngaphandle wathola omunye umuntu wesifazane oyi-tourist ethi uzama lesa skill ayisebenzise ku-Claire, kodwa ngenhlanhla yalo muntu wesifazane kwafika omunye umngani wakhe wamtshela ukuthi bahamba bamshiye esele emile yedwa u-Andy. U-Claire wabona ukuthi abantu sebecelebrate u-Happy New Year, wayezama ukushaya amasayini ewindini for ukuthi ucela usizo. Ngenkathi ezama nokushaya iwindi kanti enye indoda eyayikude izobona yaphuthuma lapho isithi yomsiza, nokwathi lapho le ndoda isithi izama ukuvula umnyango. U-Andy wafika washaya leyo ndoda ngentombazane nge-crowbar ekhanda, wayiphindaphinde ekhanda ndawonye yaze yashona. U-Claire wayethukile wakhala wazalala phansi. Wafika u-Andy wamgxeka wathi uyena obulalise le ndoda. Wathi u-Andy ngizolahla lesidumbu, sula lonke leli gazi eliphansi. U-Andy wagoqa leso sidumbu ngoplastiki wahamba wasilahla emgqomeni kadoti wensimbi wasilayitha ngomlilo savutha. Ngakusasa u-Andy wayefunda i-newspaper wabona isithombe sika-Claire sifakwa kwi-newspaper kuthiwa i-tourist elahlekile. U-Andy watshela u-Claire ukuthi kuzofika abantu abazofumigate indawo kusasa, so watshela uClaire ukuthi akaqoqe impahla zakhe. Ngesikhathi uClaire emile wabona u-Andy makama-exercise books ey'ngane wabona elinye libhalwe igama lika-Franca. uClaire wafikelwa enye plan wayishisa isandla esitofini. u-Andy wahamba esewumzamela umuthi ebathroom, wasala uClaire wantshontsha leyo notebook ka-Franca. Ngakusasa u-Andy wahamba ephethe zonke iy'mpahla zakhe washiya uClaire, nokuyilapho uClaire abona khona ukuthi u-Andy umvalele ngisho amanzi. Ngakusasa esikoleni u-Andy wayinikeza iy'ngane ama-notebook azo, kodwa uFranca wayethuswa ukuvula i-exercise lakhe efica isithombe sika-Claire phakathi. uFranca wacela kuthisha ukuya etoilet kanti uzothi uyasukuma siqathaze phansiwe leso sithombe. uFranca washova ibhayisekili lakhe esephuma esikoleni ngenkathi iy'ngane zayisele eklasini icosha leso sithombe phansi. u-Andy wabuza lezo y'ngane ukuthi kwenzakalani, kodwa wethuka kakhulu u-Andy ngesikhathi iy'ngane zimnika leso sithombe. Waphuma egijima ngejubane eklasini esebheke ekhaya, nokwathi lapho esahamba ngemoto kanti izostaka kwe-traffic. Mayifika ngakwibhilding yakhe wafica ibhayisekili la-Franca ethuswa na ukuthi uFranca ugqekeze iwindi lakwe-basement. Wathi mayezongena ngaphakathi u-Andy wethuswa ukubona lebhokisi ebelinezinto zika-Claire nesando kulele phansi. Wanyukela phezulu upstairs kodwa angathola muntu kwi-apartment, nokuyilapho u-Andy lamshaya kakhulu uvalo. u-Andy wezwa ngathi khona umuntu ohamba upstairs wabamba kahle i-crowbar yakhe wanyukela khona, wagqekeza emnyango wangena u-Andy. Kwakuyingala kwacashe khona uFranca ebambe khona umoya, nakuyilathi ukhona uyovula u-Andy wamenyezwa uClaire wayengezansi enzela ukuthi anake yena. Wagijima ngempela u-Andy esephuthuma ku-Claire. Wafika ngezansi u-Andy wethuswa ukuthi indlu yakhe ayilokhayo ivuliwe, nokwathi mayengena ngaphakathi u-Andy waphuma egijima uClaire wamkhela ngaphakathi. Wethuka u-Andy ngesikhathi encenga uClaire ukuthi ucela amvulele. uClaire wayecasukile ethi usukwazi ukuncenga wena uzovulelwa amaphoyisa. uClaire wayesephethe zonke izinto zakhe nepassport ezayekade ivalelwe ebhokisini. Wanyukela upstairs eyovula ikhabethe lacashe khona uFranca wamkhipha. Amantombazane avumelana ngokuqala epolice station, nokuyilapho amaphoyisa athi esesendleleni eyokhonjiswa uFranca. uClaire wayibuka ukugcina iBerlin esekwi-taxi cab elungiselela ukuya ngakube e-Australia. u-Andy wayesakhiyeleke endlini yakhe ehleli kwi-massage chair elinde amaphoyisa ezomlando ehamba noFranca. Siyayibeka lapha namhlanje, ungaphuthelwa imuvi elandela izo-uploada ngekudala.